Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngiyaxolisa bodadewethu bobhuti ugesi uyasihlupha sonje ngilate ngezinto eziningi. Episode 2 lena umnakwethu ubhuti uSimphiwe wakamasuku okuyena becela ukuthi ubaba Mseleku amsize akhulume nowakwakhe o ingodosi yakhe ngokuhlala bahlala eMlazi kaJ section kuvelile la kodwa uzalelwa kwamaphumulo. So ubhuti ushilo ukuthi baqale ukuthandana nosisi ngo2014 and basendawonye namanje. Uyamthanda usisi kodwa ke kube nesimo esimenza ukuthi acele ubaba Mseleku amsize kule ndaba leyo ukuthi kube khona umamncane kushiwo second wife. So kulona wokuqala usezenzile ezinye izinto ekufanele ukuthi zenze bekusele nje umshado lo okuwona kusuke kuyi-step sokugcina. Kodwa ngokomthetho ke nami into engiyifundile nabanye asebeyazi uma amalungiselelo senziwe onke ngokomthetho kuye kusho ukuthi lona uyingodosi kabani noma abanye bayasho ukuthi unkosikazi kabani noma uzogana kabani ukusho ukuthi sebeyihlanganisile lezo zinto ezinjalo sekushoda nje lesi step sokugcina somshado. Kodwa ngesizulu ke abanye balinda umshado lo wephoyisa la kunephoyisa khona lithi uyabuza umthetho yonke leyo nto leyo leyenziwe ekugcineni ngci akaze ya nenyongo nenyongo kuthelwa ngenyongo kodwa njengamanje uyingodosi okusho ukuthi ngoba vele sekukhokhiwe ke uyaqualify ukuba u-first wife. Mayeveza ke ubhuti uthi inkinga anayo la kuthando lwakhe noma ekuhlaleni kwakhe nosisi usisi ube nobizo oluvele sekuphakathi nothando lwabo ngo2018 mangaphosisi kwavela ukuthi usisi unobizo manje mayeba nobizo kuye kube nesikhathi la angafuni ukukhuluma angafuni nje ukwenza izinto ezenziwa abantu abathandanayo. Kube nzima ke ngapha kwiside la bhuti ngoba naye ufuna ukujabula nalo wamthandayo ufuna futhi isikhathi nesithandwa sakhe. So uthi ubhuti lento iqale mayethola ukuthi usisi unobizo sekufanele ukuthi ke adlule kuzona lezi zinto ezenziwayo kwaqhubeka ke manje ngoba usewumuntu onobizo onedlozi manje kuba nesikhathi sokuthi nje abenzi lutho. Ngike ngayibona ke le ku social media beyisho lobo nosisi ukuthi banalenkinga ukuthi mabethola ukuthi banobizo kuba nokuthi nje ezinye izinto zivele zingavumi ukwenzeka kuye bayaye bebemudi kube khona lokho nalokho. Mabechaza kabanye bathi ingoba abantu abadala baba nesikhwele abantu abadala abazithandi angazi ukuthi ngachaza kanjani asisebenzise lesikhwele ngoba angizukwazi ukuchaza lokho okunye ngena i-information yakhona. So makunjalo ke ubhuti uthe ugcine sezizwa lonely kodwa ebe ekhona usisi ukuthi abasakwazi ukukhuluma kahle abasakwazi nokudlala abasakwazi nje ukwenza izinto ezijabulisa abantu abathandanayo ngoba phela khona leso sikhathi ukuthi abantu fanele bebonde kube nama-performance athize ne-action yabona nje yonke leyo nto manje mayingasenzeki kuba ne-gap ekhona. Le gap yiyo emholela ukuthi abone omunye umuntu ngaphandle ngoba manje akusakhulumeki akusathintwana nje sekuwukuthi abantu abadala bathi cha uyona yonke into. Uvelile ke usisi wayisho ke naye indaba le yedlozi wayiconfirm ukuthi ikhona ngempela naye futhi uyazi ukuthi ukudlula kulokhu adlula khona kuphazamise uthando kuphazamise izinto eziningi wazi wathi bekuphela inyanga uyabo uyakuvuma lokhu usisi ukuthi bekuphela inyanga. Kodwa nayi into yami singakafiki
singakafiki ekugcineni ngoba vele manje ngiyayixoxa ngendlela engiyixoxa ngayo, angizulandela njengoba bekunjalo ku-TV. Mina ngisesayidini labo bobabili ngoba usisi akazikhethelanga, wathola naye ukuthi nasi isimo wasamukela, impilo-ke yasiyashintsha. Akusikho ukuthi wenze into e-wrong noma ikhona enye into, lokhu okwenzakalayo akakukhethanga, yikho okukhethe yena. Ngithi ubizo lumkhethile akayikhethelanga. Ngaleso sizathu angisiboni isizathu sokuthi yena bemcindezele bethi u-selfish as if une-choice ngoba akabanga nayo i-choice. Kuvele kwafika ukuthi nakhu kuwokwakho, yenze njani, wakwamukela. Ngapha ubhuti unesithandwa, unonkosikazi, unomuntu amaziyo ukuthi uyena abonisana naye, kodwa sekuyaphela iy'nyanga zingasenzeki izinto ekufanele ukuthi zenzeke phela othandweni noma emshadweni noma kubudlelwane. Manje nakubhuti kuyasala, kubuhlungu nakuyena ngoba phela manje uzoba nesikhathi sokuthi nje yena akenzanga phutha, akonanga lutho. Mayefika ngapha usisi uphethwe yinto angakwazi ukuthi amchazele yona ukuthi kwenzakalani. Kuyavela futhi ukuthi uyamsaphotha kukhona konke, akafuni ukulahlekelwa yena, kodwa manje kwenzakalani-ke ngesikhathi usisi eqhubeka nale jeni yakhe ayiqale ngo-2018. Ubhuti uba lonely, ukhona kodwa sekufana nokuthi akekho ngoba kunobizo. So ibe njalo-ke into yakhona, waveza-ke ubhuti ukuthi-ke kube sekuba khona ambonayo esitolo okuyena lo umnikazi wale ndaba ozoba umamncane noma bazomcelela, osekuyi-girlfriend yalo bhuti. Naye watshelwa-ke ukuthi kahle kahle ukhona umuntu ongaphambili, zenziwe futhi izinto ey'fanele ukuthi zenziwe, kodwa mina nawe sizozama sibone ukuthi ukuzama kwethu kuphelelaphi. Kwasho ukuthi-ke untombazane or i-girlfriend, usisi lo omunye wabambelela kubhuti ngoba phela ukubambelela lokho okuyisizathu esenza ukuthi befike la sebezomcelela ukuthi abe umamncane. Into engiyibonile-ke ngomamncane lo okuhlukile kancane, akakhulumanga kakhulu, akabanga nezinto eziningi, but bayeke bebe nento eyodwa akabanayo ukuthi bayafuna ukuyoba unumber 2 kodwa bamfuna unumber 3. So yami into ithi umamncane nalaba abanye-ke sibehlele sibabona amanye ama-girlfriend mabefuna ukuba unumber 2 kodwa bengafuni ukuba unumber 3, bacabanga ukuthi kwenzakalani-ke kulo phambili kusuke kuyokhulunywa naye, ngoba phela mayethi ngeke kusalunga kube khona unumber 3, sekulungile makukhona mina, okusho ukuthi naye ikhona into emthintayo noma eyisikhwele noma into nje emtshelayo ukuthi vele akukho right ukuthi kwande inamba. Bafunelani-ke pho bona ukuthi behambe beyocelelwa? Ilezo zinto lezo. Ngizoyivala la le video ngoba ngikwazi ukwenza i-review yento ende kanje, ngigcine sengibheda nje sengikhuluma izinto engasahlangani. Ubhuti ufuna ukuthatha isithembu ngoba usisi la azwana naye oyingodosi yakhe unobizo. Manje mayenobizo kuyaye kube khona isikhathi nje sokuthi bakwi-break, kodwa bengekho kwi-break ngoba usisi usuke izinto zimphethe lezi zobungoma, engakwazi ukukhuluma, engafuni nokuthi kwenziwe ama-activities afanele. Ngapha unumber 2 or ozoba unumber 2 uthi uyafuna ukungena ngoba shothi baphathane kahle nobhuti, kodwa akafuni ukuthi kube khona unumber 3. Isiphi isizathu sokuthi yena uzothanda umuntu amaziyo ukuthi unonkosikazi, mase-ke ethi kodwa uready ungena kwisithembu, mayengena kwisithembu akangabi khona unumber 3. Ngapha ubaba uMseleku uthi umama or usisi u-selfish ngoba ubaba uyamsupporta ukwenza izinto zakhe
kodwa akafuni ukumsapotha kule ka-number 2. Unephutha-ke ubaba uMseli, ngiyibeke kanje, ngoba usisi akazikhethelanga ukuthi kuzohamba kufika isikhathi esinje, kumficile wakuvuma. Nakhona futhi akusho ukuthi ngoba sekwenzeka isimo esifana nalesi sekusephoqelekile ukuthi akavume into angeke akwazi ukuyiphila, ngoba phela isithembu angiboni ukuthi abantu kufanele befoswe ukuthi bevume ngoba nakhu ubaba wekhaya usecabangile noma usenze leso sinqumo, ngoba ekugcineni bonke bazoba involved. Bazophila kanjani omunye sephila ngaphansi kwento ayazi kahle ukuthi akayithandi? Ngigqamisa lokho. Ubhuti naye siyasizwa isizathu sakhe, ngingazi ukuthi bengahambaphi mhlampe bethole ukwaluleka ukuthi makuba nje kwenziwa njani, ngoba mina ngiyibona ilungiseka le yokuthi usisi uyisangoma ingakho engathandi ukwenza izinto, naye futhi uyayibona, ngoba eyibona-ke bayilungisa kanjani, nokuthi-ke abanye ogogo nomkhulu nabo benze njani ukuthi le eyabantu abadala ingabi siphazamisa isimo sakho sothando noma uthando noma ubudlelwane noma umshado. Ya, ngicabanga iphelele lapho. Nithini? Ukwaluleka ubhuti isithembu usithatha ngoba kufanele ubhedile, kodwa ushilo ukuthi umbuzo lowo angisho ukuthi ubhedile, ngiyabuza ukuthi ubhedile yini. Ushilo-ke ubhuti ukuthi ekuqaleni uke wayithi fahla le ndaba, kwasho ukuthi usisi vele akayithandi, kodwa futhi uyaveza ukuthi akafuni ukulahlekelwa uyena. Ngapha umamncane naye usebambelele ngathi akafuni ukudedela, ukuthi nje mina-ke bosisi-ke ngiyanijaja-ke kodwa ukuthi ngiyijaja kanjani angeke ngize ngisho la ngoba ngithanda ukuxabana nani, kodwa nje ngiyanijaja. Ayiphelele lapha. Le eyo-number 2 nomamncane ngiyabajaja, kodwa ukuthi ngibajaja kanjani angifuni ukuqhubeka, ngoba ngiyabazi abanye bayathanda ukuthi usho into mase beyayitwista. Ubhuti ufuna isithembu ngoba unkosikazi wakhe unedlozi, manje uyancisheka. Kuye kwenzeke kutholakala ukuthi nje amabhodwe awakaze ethwintwe la ekhaya, kuphela inyanga umama akasapheki nje, nama-fruits nje akasawazi ukuthi kwenzakalani. Umamncane ufuna ukungena ngoba vele sesiside naye isikhathi ebambelele kubhuti, usebona ukuthi vele uyobona phambili ukuthi-ke benze njani nosisi. Ubaba uMseleki uthi usisi uselfish ngoba uyasaphothwa kule yakhe yobungoma, kodwa akasafuni ukusaphotha umamncane. Cha, mina ngiyayiphika-ke baba uMseleki ngoba vele kufanele ukuthi amsaphothe ubhuti ngoba unkosikazi wakhe. Neyedlozi futhi akazikhethelanga usisi, into evele yamfica, nento futhi engakwazi ukuthi kufanele enze njani. Sivale-ke le video nisho ukuthi ngenze njani. Umnakwethu isho bakwethu, mina ibuya nje ngibuye ngibhorwe omamncane ukuthi bafika nokusa, befike ubone ukuthi sebeney'ndaba laba, bahletshelwe nje shuthi bayahleba. Lo baba lo ufike ephume la ekhaya athathe yonke into, maye ne-stress useyahamba uyongena nge-stress sakhe ngale. Ngiyibuka kanjalo mase ngithi ngeke le show, kodwa manje ngoba ngiyabona-ke ukuthi abantu ababuka le channel nomnakwethu bayawubuka, so kulula kanjalo ukuthi nawo kuwufake, kodwa nje akunankinga noma ngayibukanga, kodwa phela sengizokwenzela ukuthi ngenze ama-reviews ngiwubuke kumnakwethu ngulandele. Nisho-ke senzeshani, siyaqhubeka noma ayizwakali lento ekhulunywa ile ntombazane? Thank you so much for your love and support. I love you and I appreciate you. Bye bye.